Yebo, hayi njalo, ayijiye uma isinje. Ngiqhubeke. Usubikile-ke lapha kwiziko lomnotho. Subikile-ke into-ke oyitholile kuloyo muntu loyo. Right. Ebese-ke abakini-ke babuye kuwena-ke bathi hayi-ke good shot usungayisebenzisa-ke lento siziyasha. What you need to do nganami noma mfowethu sisi dade wethu whatever. Thathe lento oyisebenzisayo uyenze ngaleyo ndlela ne. Ake ngiqale nje isiwashweni. Isiwasho ziyahluka ke iwasho. Makuyisiwasho nje mawuthi uyasithatha nje uqala uthatha iphepha ulivule usifake sonke ephepheni ubuke. Guys, phela not everybody knows how to read imithi nani ne. Mina I don't even have to see ngisho ungayigrinda lento yakho ibha. Mina maye ngaqala ngayithi ngayibuka I already know uthini. Asifani. Leyo nto mawuyibuka okanye usebenzisa. The first thing you do before you use anything, usho nje uthi mayingahambisani nawe leyo moya. Makukhona into yobumnyama engahambisani nawe lapho. Noma into yomoya kanjani engahambisani nabakini. Ayichitheke noma kwenzeke into nabayivimbe nani. How you there's also another way you'll know. Because each time we thinta lento ubona lento it's ay. Each time we thinta ubona lento it's ayihambiselani nawe. Nawe uyazazi uyinkunzi malanga ngegibela imfene ufuna ukusebenzisa into yokukhanya ucabanga ukuthi izokusebenzela. You're an idiot. You are an idiot. Hayi angisho lutho. Ake nginishiye kanjalo nje. It's a mystery. Figure it out. Angithi nomsamo wakho. Danko.